Khake uMakhwela akayanga yena esontweni. Waseketido ukuthi esontweni makunomfundisi kunomamfundisi. Yena eyakhe ilula noma eseyiphika. Kuthiwa umngani kaSinewe. Asimyeke kuSinewe ngoba phela manje nakho abantu bemjwaso siyaqhubeka neyinganekwane. Yena ubabone ku-TV show. Yabo. Manje lena yakaMakhwela njengomakhelwane iyafana ngqo nale evele ikhona. Umehluko ukuthi leya nto ukuthi mawusesontweni uyingane, shuthi usuke uyingane kakhulu mawungazi ukuthi umfundisi kunoma umfundisi ngoba ngeke ube sesontweni usuthe ukuhlakanipha ungazi ukuthi kunoma umfundisi kodwa unabazali naye unomama nobaba. Ingane ngempela engazi ukuthi hawu njengoba kukhona umfundisi kusho ukuthi ukhona unkosikazi kamfundisi, khona umama umfundisi. uMakhwela-ke yena unento yokuthi ngibabone ku-TV, ngahalela into engiyibone ku-TV. Manje-ke uyabona, guys, ukuzenzisa noma yini ngoba phela le nto le iyafana ngqo neyakaMakhwela. Yini ukuthi mhlawumbe bengekaze akwenze kimi. Laphayana ubaba wakhona akwenze kumacele, uyakwenza kumayeni, ukwenza kumakhumalo, ukwenza kumangwabi, njengoba noMakhwela kusazomfica kwakhe. Kodwa nje uMakhwela yena angeke lobe qamba amanga amaningi. Uyokhuluma ngokuthi ngababona ku-TV ubaba wayefunda kanye naye, uFuture Bey, uMkhulu Bey, izwakale. Ayifani naleyo ukuthi esontweni wawungazi ukuthi uma mfundisi wakhona bani. Lixabane-ke futhi lamavidiyo lawa engikwenza manje ebusuku nje ngifuna nilale nixabanile, umoya wenu uxovekile, uxove uthando nesithembu. Sengiwafunda kusasa ama-comment. Bye.